Sibingelele sila kaMswane Sports Ground, umdlalo usanda kuphela njengamanje, Nhlanhla Mkhize United North, Amahlabathi FC North. Sino coach laba Nhlanhla Mkhize, bo coach, coach uPhathele, umdlalo namhlanje uzibone kanjani baba? Umdlalo namhlanje angibanga happy ngendlela abafana bami bedlala ngayo, ngoba hayi ukuthi besingafika epalini amathuba siwathola, thina futhi sibe namathuba amaningi kunawo sangakwazi ukuwasebenzisa ngendlela. Angijabulanga neze ngendlela abadlale ngayo namhlanje. Alright, siphinde lapha sibe ne-assistant lapha ya, uNkanyamba, coach Kanyamba, mhlampe nawe uku-add mhlampe coach, ikuphi mhlampe nawe njengephini lomqeqeshi ukuthi ikuphi okubonile? Coach, inkinga yami yebo ngifike late kodwa engingakusho akukho esingakwenza ejimini. Akukho esingakwenza, sikwenza konke ejimini besiqinisele ukuthi sizofika sikwenze. Ngoba ejimini bagudi bakwenza konke futhi. Inkinga ifike la ngazi ukuthi ifike ngoba ichayi. Ikhona impela inkinga. Mhlampe ke coach ngibuyela kuwena coach uPhathele, mhlampe okubonile mhlawumbe kufanele nikulungise njengoba esho nje ukuthi ke ucoach uNkanyamba niyakwenza konke lapha ejimini, mhlawumbe ikuphi kufanele ngabe niyaqinisa kukona ukuze nizokwazi ukuthi nithola amagoli? Hayi ngibona funa siqinise kona kusukela siya phambili, sishoda kakhulu noma sesikutholile ibhola sekwelethu. Abekho ugodi ngalowo ndlela ukuthi umuntu ezithembe kahle kahle abathini bethola umuntu ethuba edlale kancane. Into eshayi leyo ufuna sizame ukuyilungisa ukuthi masuphumile ufuna kucace ukuthi uyakhahlela noma uyaphasa. Mayibona bafuna ukwenza konke, umuntu uphumile ezokora sikhundleni abe uyakhahlela uyaphasa, lezo zinto eziphambanayo kancane kubafanele. Kulungile coach, siyabonga ku-coach, subonile nathi umdlalo wenu, kodwa nikwazile ukuthi nabelane ngamaphondi. Ngicathi mhlawumbe iphondi libalulekile kwesinye isikhathi emidlalweni okanje, coach uNkanyamba. Yebo, libalulekile coach, libalulekile impela kodwa thina sijabulanga neze, mina ngijabulanga. Bengufuna nje uDre yokucela. Alright, sinifisela umdlalo omuhle-ke ozolandela ukuthi-ke asazi ukuthi nisazodlala nani, ngethemba ukuthi nisazobuya nizositshela ukuthi igame elandelayo ngesonto elizayo kuzobe kuyiphi on team. Good luck coaches. Siyabonga.